Ngiyabonga ngubani mfowethu ngokuthi uvuma ungilalisa lapha kwakho. Hayi ayikho inkinga. Manaki. Manje njalo nje lo mfana kasisi wakho nentombi wena ulala emzini yabantu. Oh no, shuthi intombi yakhe izolo ingiphe streetwise 2. Yathi angolala ebangalini bami. Phayiphi leyo KFC? Oh hayi bekuyinto encane nje ngidle ngisasendleleni yashesha phela. Manje Maxwell yini ungafuni indlu kasho upheke wedwa? Ngoba le nenza nomshanakho. Hey, ngobani mfowethu ziyabiza izinto. Bathi aqaleni wakwazi ukurent unokudla kwakho wedwa. Well, izinto beyibiza kangconywana back then. Man, Maxwell ufike wahlala la wadla waqeda before uyocela ukulala. Hayi mfowethu ngubani akumini obedla lapha. Namathamba streetwise 2. And indlela anuka ngayo angathi midli izolo ungangenzi isilima Maxwell. Okay ngubani mfowethu ngiyavuma mina ubedla lapho. But ibincane ngubani mfowethu. Streetwise 2 masingasidla soba u2. Ahafuseke. Ungaphindi uzofuna ukulala lapha kwami. And ngeke ngisakuphelezela kwakuphelezela. Ngiyaxolisa mfowethu ngubani. Ahafuseke ungafeke. Hayi kodwa hayi. Vele le kungiphelezela bekuronke. Ngaze ngibuye ngathi manje bengipackagejiwe. Hayi. Dlamini, wezwa ukuthi ubaba wengane emusashona? Bengizozwe ngubani mayo? Angazi. Mana, indaba uzizwa ngoba vele wena. Ngizizwa ngawe. Wena wedwa undaba engimaziyo la endaweni. Oh yeah. Hayi ke akasekho emhlabeni. Usenezinyanga ezimbili ashona. Nami nje ade ngizwa ngoEmma and ulokho engincenge ngithi ufuna sibuyelane. Mayo. Ngiyayibona lenkulumo yakho uthi ya. Lalela. Angeke ngikujaje isinqumo osithathayo. Kodwa usicabangisise kahle isinqumo sakho. Usicabanga ngalokho, hayi ngalokho. Dlamini, uyazi ukuthi ushrimp inhliziyo yawo isekhanda, ingqondo yawo isekhanda. So ukube ngushrimp, ngabe uthi angicabange ngakho ko2. Kodwa mina ngithi angikhulumi noshrimp la. Ngikhuluma nawe. Dlamini, ushrimp awukhulumi. Uzokhuluma kanjani noshrimp? Angithi wena othe Asambe mayo. Ubani lo ufanele ubani lo womele juicy Dlamini, mana. Yazi Dlamini, kade ngicabanga la. Aw, cha, kushaka lokho. Ngiyayibona le attack ozama ukuyenza but let it slide. Buka Dlamini. Esontweni makuthiwa sivala amehlo sonke sithandaza. Abantu abagqoka izibuko afanele bona becimeze. Fanele ngabe bagumula izibuko and then boom asaboni sonke. Yazi mayo kuyakuthuka ucabanga into enhle. Kodwa wena yeke ucabanga. ubani lo ufanele ubani lo womele juicy Dlamini, emcabanga amezibuko ayigcinanga lapha. Mayo. Awukahle nimcabango. Angike emotini man. Oh, okay. So uyanini? Ngiyanini kephi? Emotini phela khona ngizokwazi ukutshela ngemicabango yami. Mahel. Ucela sikhulume. Hayi. Juicy man. Hey! Angiyena unene impahla mina. Hey, imthanda ngempela lengane lo mfana. Phuma endabeni zikamayo ngubani? Phuma. Awuncefa.
udlala kabi noma udlala hayi udlala ngothando. Wemapetshisi, esimngaki iminyaka ungasebenzi? Ayi angazi mama kodwa iyabaleka yona. Wothi ngikusize. Wena wagcina ukusebenza uneminyaka ewu24. Una 39 manje. So 39 minus 24. 39 minus 24. 39 minus 24. 20. Oh. 39 minus 24. Okay. So that's 59 minus 4. 5. 3 minus 2. 1. 15 answer. Yebo, iminyaka ewu15 mapetshisi. Yes. Hey, nawasho ubusethu kanje maths. Uyazi mapetshisi ngesikhathi uqala ukudlala isiginci, sasithi uzoba into enkulu. Kodwa ubonakala ubamkhulu ngomzimba kuphela. Hayi, uyabona mama, lento yempumelelo ithatha isikhathi. Uyabona u2 Chainz. Wa rap emncane azophumelela sena 40 years. Manje nawe ulinda ukuthi uzoba no14 ubuso uyaphumelela. Cha mama, ukuthi impumelelo ifana nesimo sezulu. Ifana nesimo sezulu ndlelani. Hayi. Udlamini nje owenza isibonelo ukuthi impumelelo ifana nesimo sezulu. Uthi wayeqonda ukuthini? Nami angazi kodwa khona wathi impumelelo ifana neweather. Mapetshisi ngizodinga ukuthi uthole umsebenzi kusukela ngenyanga ezayo usuzokhokha irent manje. Mama, ngikhokha irent ekhaya. 800 ukuphela kwenyanga noma uyahamba uyogada inkomo emakhaya. Hey, buka leli zulu libalele kanjani. Ngeke usho ukuthi kade lifuna ukunetha manje nje. Hayi. Angempela izulu uzuqagela. Lifana nempumelelo. Hey, impela. Ya, washo njalo uDlamini. Wathi isimo sezulu ngeke uzosiqagele. Sifana nempumelelo. Ho. Hey, mama. Impumelelo iwetha. Usuphemenza nguyini mntanami? Cha mama enqondo ukusho ukuthi hayi mama, hayi yakela. Yey, ekupheleni kwenyanga ngiyayifuna irent yami. Ngiyacela phela Mahewu. Cela ungixolele. Wacisha wangibulalisa wena. Ngasho nje ukuthi sorry. Futhi uyazi nawe kangeyona inhloso yami. Hayi, noma ngabe kunjalo, but ngeke ngikwazi kuba nawe. Mahewu, ubaba ngani usashona? Ayikho into ekumele siyisabe. Awu, kwahle Ndlovu. Uyi-security wena, siyazi niyalala nina ebusuku. Awu, Ndlovu, usuzongigibela njalo. Hawu, Ndlovu. Iyona into eniyenza ebusuku leyo.
Wama security sebusuku kanti nenzani ebusuku? Ingakho ukhasele nje Gabi, eh? Uzwakala isinda ke lo muntu. Ingangamela. Yabo nje bengigabe ngokuthi ngeke aze asifice. But ukuba usificile, ho ho ho. Angiyacela phela Juice. Cela ungixolele. Hilali kushilami silimali yephirisi santini kunjani we-Emma Yeah, Maxwell. hilali Yaza kuyona ngisho ikhazini yegushi ke leqoko Maxwell. Awu hey Dlamini. Wenze njani? Wahlala endleleni uqashulwa yini? Hayi mapentshisi. Ungaphinde mina ngibuza ukuthi ngiqashukele la yini. Ungaphinde. Sabangani impela kodwa inqindi yami ayinamngani iyakhahlela nje. Oh Dlamini. Ngiyancokola. Wenze njani vele la? Angithi le ntombi kaMahewu efike yamthatha labagijima bejahana. Sho Dlamini. Hey wemahewu. Iphi le ntombi yakhe izonala lemthwalo yayeshela kumina. Lalela Dlamini, bengisacela ungangijaji. Sesibuyelene sino Emma. Okay, kulungile ke. Ntshelezela zolandela impahla zakhe. Sila njengamanje emapentshini complex. Uyanqena ukusilethela lezo impahla la. Wemahewu. Yabona mfana uma ungezi la zolandela impahla emva kwemzuzu ezihlanu. Uzofica sehlelo zodwa la uyezwa? Okay. Mana sizoza. Usageza uEmma. Hey, umuntu kade edlala iwrestling kade lagcina ukuchitheka endaweni. Mana wemahewu. Sengigijime naficana nalungisa izinto nadlala iwrestling. Kungakapheli ngisho 10 minutes. What can I say Dlamini? I'm a winner. I get to my goals faster. Awukhethe lana faster kuzolandela impahla otherwise bazoyithatha abafana. Yini wenze njani mapentshisi waphathana ocelemba manje? Hey Dlamini ngihambe ngicela ucetshela abantu amagceke. Ngithi phela umama usefuna ngikhokha irent ke. Ngiyakhokha nje matende. Awu hayi cha wenza kahle uma wakho. Wenza kahle umdala vele manje mapentshisi fana abudlala kwakho. Hawu Dlamini. Usasedini kabani? Usasedini kamama? Mapentshisi lalela. Wena into lapha kwami. Awuhambe ongicentela. Unika 35 rand. Hayi ngeke ke Dlamini. 50 rand ucente igceke Dlamini. Yeka mapentshisi mawafuni. Okay. Ngiyakhona Dlamini. Awu hey Dlamini uselana manje. Kanti wengubani ubungadlula ngaphandle ukuthi ungikhulumise. Awu hey ngiyahluleka ke mina. Ngibe nengidlula umuntu nje ngingasho ngolutho engathi ngidlulisa kala mazambane. Kanti wengubani kokusiza ukuthi ufunde uma uzohlangana nami siyazwana? Oh hayi. Oh hayi, kulungile ke Dlamini. Ayikho into elungile mani kuba namba la. Ngisengihamba. Yes. Oh, usalele. Juice. Ngabe uyangisolanda impahla kuDlamini? Oh, okay. Umqambelelana namangu Mahewu. Uthi ubaba wengane yakho seshonile. Why ungafuni ngibe noMahewu? Akaze ngithi angifuni ube noMahewu. Into engayifuni mina ukuthi ngitho lezi kufanele ngisindise uMahewu esehlaselwa abantu bakababa wengane yakho abangasili. La khona ngeke saphuma. So akunabungozi. Tshela uMahewu iqiniso phela. Awufuni uMahewu walizwe ngami iqiniso. Ngizomtshela mase isikhathi esi-right. Isikhathi esi-right lesi manje. Okay. Ngiyakuzwa ke father of time. Hey, look.
Wemdakasisi. Sizoyithini le ndaba kaEmma? Wathi si ngingena manje mina noEm. Cha phela Mdakasisi sengisho ukuthi uma ukuthi uzohlala nathi kuzomela afake na imali yegross. Hayi malume ngingaze ngiede imali mina but ubaba uyadla naye mayifikile. Oh, so intombazeni zona idla mahala. Uyazi yini vele uthola intombi wena Maxwell uze nayo la izodla la. Atholeni. Hey, hayi amanikness ayishumi again. Kanti ngayithola ke mina mangifuni. Ithole wena Maxwell, ithole. Ngizoyithola uzobona. Hey, Njomba, asibheje ngeke azayithola intombi lo. Oh, vele. Bani lo fanele ihewu? Ubani lo womele juice? We hewzi uzocingwe. Hewzi bayakufuna. Lo baba. Hawu. Yalo le ngama sengithi ngifaka uWhatsApp. Akusekho profile sekuhamba iTK yodwa. Hayi ngezelo ushawa ibhetha. Hayi. Umahe uyibhetha limphelile. Umahe une power bank. Naleyo power bank ine power bank. Awu. Hayi. Mhlambe ke inetwork. Dlamini. Sengiqedile. Oh. Hey. Hawu ushayile mabhejisi. Ushayile. Awu. Dlamini. Usungazi unginike u35 rand nje ngqo. Awusangezi nje naye thipinyana nje ngaphezulu. Akena restaurant lemabhejisi. Akena mabhejisi. Uyazi nginebhodlela kagoloko la endlini. Awuthenga idash phela ngale mali engikholela yona manje. Wa ungeke Dlamini. Le mali uqeda uhola yona manje usufuna ukuthi sisebenzise. Hayi. Angoqo. Sho, ihewu alikho ocingweni. Ucinga alikho eheweni. Uyachitheka juice. Ay mahewu man ayichitheke odi juice silele. Wamjomba, wena mumemeza ngikukhuza mina. Suke kuyisemini mina. Hawu. Kanti uyamemeza Mdakasisi? Awazi umuzwa memeza ethi umjomba walijomba ucingo. Ungahleki malume. Ukubhakaza. Wemahewu awehlisa ivoice manje sizama ukulala la. Okay, Ncoseni. Bengithi sengicambalele. Sengizoyichitha in silent ijuice. Ubani futhi lo longoza ngalesikhathi manje sifuna ukulala fusek. Yona mfana. Usho kumele ufuseke. Akumena umemezile uMaxwell. Hayibo, ungazongisanganela mina I'm fast asleep mina. Usekani, thulani. Mahewu, wozala. Malume, ukhile nje kwangathi usememeza la ngaphakathi uDlamini. Hayibo, akona umsebenzi wami ukugadana echapha uthi ikhiwe yini. Aphathi malume, uwena ogcinile. Manje Mdakasisi ngenze njani? Ngisukume ngiyovala ngimvalele ngaphakathi khona ezosala sibulale ngendoku. Hey, ngithe usegani nanobabili lapha. Mahewu, woza man. Sesilele. Wemahewu. Iyakutshela lo ntombazana ukuthi ubaba wengane yayo akashonile. Kodwa uboshiwe. Mahewu, uthola life sentence. Uyafana nomuntu osefile. Mahewu umuntu othola life sentence akafani nomuntu ofile. Hayi impela akufani. Ngoba mengayiphatha kahle bengamdedela. Fusa kahle. Wow. Okay. Mahewu. Ngenkathi ubaba wengane walo ntombazane zama ukubulala, ubani wafaka impilo yakhe engcupheni ukuze asindise yakho? Bengakuphoqanga kodwa. Hayi fusek man malume. Mahewu. Ngabe uyavumelana naloko kusho ntombazana? Ukuthula kwakho kusho ukuthi niyavumelana.
Kulungile. Hawu wrong mahe ushemu wrong. We Maxwell, sisale nje isinkwa for thina njengoba ukhuphuka kangaka nomngane wakho. Sho ngubani mfethu? Lento ayihlangene nawe my bro, ungadini. Angikuzwanga nokuthi umuthini before uthi ngubani. Nami ngidla kuvaleka amadlela. We bhuti kama omncane kusale nje ukudla for thina. Anginibuzi mina manje neyintombi zenu. Nami ngicela ningangibuzi. We bhuti kama ngiyajola ngubani because awuzoletha abangani bakho la nizosiqedela ukudla. Yini namdidini ngangijwayeli kabi. Asizwani nokuzwana noMaxwell. Ngize la ngokuzodla qha. Ha? Shuthi sesibiza nongubani azodla la? Nina maniza neyintombi zenu yaningizongithini? Yazini baby. Bayeke lapha. Khuleka. Ngizosithenga mina isinkwa ubhekeni namaqanda. Ngikwenzele ibreakfast engihambayo. Oh, siyabonga Sorry. Ngithe ngizokwenzela ubaby. Futhi yazini salani la. Mina noma he usiyathutha. Yeah. Mana baby. Siyathutha. Yeah, siyathutha.